Isudi iyowashwa guys, it costs a lot to maintain awuvele uyiwashe ngezandla. But sanibonani, ngiye ngizwe kuthiwa the truth shall set you free. Lalela mntu omnyama, abelungu namabhunu had a problem, and istory sanamhlanje yo once upon a time bekhona umfana sizombiza ngoJohn. You see, uJohn wakhula endaweni yase Northwest Province. uJohn ubeneminyaka ewu-18 and uJohn ukhuliswe kubo azi ukuthi abantu abamnyama abayilutho. Ukhuliswe kubo azi ukuthi umuntu omnyama kumele akhothame kuyena ngoba uyena umuntu onepower. And so uJohn bingamphathi kahle le ndaba ukuthi yena kubo bahlala eduze nabantu abamnyama. Ayingeke uJohn vele history ukuthi akabathanda abantu abamnyama. Once upon a time uJohn useke wadubula umuntu omnyama, wamdubula nje wamparalyze, kwacaca ukuthi inyawo nezandla ayisasebenzi. Mebuzwa uJohn uyenzeleni lento uthi kwakuyi self defense, kanti hayi kwangayona, kodwa phela because of iAfriForum uJohn akayanga camp. So ngomhla ka-14 January 2008 uJohn wesekhathele indaba yokuthi yena kumele aphilisane nabantu abamnyama, and so wadecide ukuyothatha imoto yababa wakhe, angene emotweni wababa wakhe, drive aye e-township eseduze nakubo ngoba ufuna uyodila nale ndaba yabantu abamnyama bahlala eduze kwakhe. uJohn wafike wapaka imoto emgaqweni, and then waqeda wadonsa ijakhethi, wadonsa ikepisi, and then wadonsa induku yababa wakhe yokuqhweba. Waphuma emotweni, waqeda wahamba emgaqweni. Uhamba nje induku yokuqhweba uyiphethe ngesandla. Konko ya ngena la kunaba hayibo ubayo nana. uJohn was just walking around emgaqweni, busy eqhweba abantu, wengakhethi ukuthi ubani owakiphi, mawumuntu omnyama nje wayeqhweba. And the time sebona ukuthi abantu sebebalekile bangena endlini, he started knocking endlini. Unfortunately uAnna waphendula, wavula isicapha, bamqhweba. uJohn wayesengena endlini yaAnna, wafica ingane enezinyanga ezu